lento engizoyikhuluma nami ngifisa ngathi ngabe ngihleli phansi ngoba angizi kuzoshumayela ngizokhuluma. Lento engizoyikhuluma abantu abami eyakho akuyona ebandla. I-personal lento engizoyikhuluma namhlanje. Lento engizoyikhuluma namhlanje isilimazile. Yabo nje masithi ba khona engashokeki kubona. Yeah. Ngoba balimele. Yeah. Balimele phakathi la enkonzweni. Yabo? Esikhathi uthi paro ba buka lo yamfana. Uthi paro baba nobani namhlanje. Yes. Ibuhlungu inhliziyo yakho. Ibuhlungu inhliziyo yakho. Ngoba usumnikeza umzimba wakho wadlula kuwena. Si miserable in the church ngenxa yale subject engizokhuluma ngayo. Ngizokhuluma nge-sexual immorality. Uma sikhuluma ukuthi anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli njalo sigijimela ukudla. Ngisho ukuthi i-subject ye-health usizo ngicabanga ukuthi usazoyenza ibalulekile bazalwane kakhulu futhi neso. Kodwa sinako ukuthi mekhulunywa ngomzimba oyithempeli sibalekele le ye-sexual immorality. Sesikhuluma ngama-fruits nama-veg. Bese siyeka lapho usathane esilimaza khona. Yila silimele khona la. Ngicela sifunde u-first, okay. Kunama-verses siwafunda soqala sifunde ama-verses siqede bese ngiyakhuluma. 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20. Ubani ozongifundela lapho sibasha ke fanele siqashule nje mekuthiwa sifunde. Ubani oqala ozongifundela? Yebo ngiyabonga. 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20. Owesibili Romans 12 verse 1. Ubani lowo? Ngiyabonga. Owesithathu Galatians 5 verse 19 and 20. Yebo. 1 Corinthians chapter 7 verse 2. Yebo. 1 Thessalonians 4 verse 3. Yebo. Romans 12 verse 1 bushida ngithi. Ogcina 1 Corinthians 6 verse 9 and 10. Oh, thanks. Asiqaleni ke la ngiqale khona abantu abami. 1 Corinthians 6 verse 18 to 20. Flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body. But sexual immoral person sins against his own body. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own, for you were bought with a price. So glorify God in your body. Amen. Amen. Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. I beseech you, therefore, brethren, by the miracles of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Galatians 5 verse 19 and 20. Verse 19. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seduction, and heresies. 1 Corinthians 7 verse 2. 1 Corinthians 7 verse 2. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. Amen. Was that 1 Thessalonians? No. Corinthians. 1 Thessalonians 4 verse 3.
For this is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain from fornication. 1 Corinthians, abstain from fornication. 1 Corinthians 6, verse 9 and 10. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Are ye not deceived? Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminates, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. Amen. Masikhuluma ngethempeli, ngomzimba oyithempeli, masikhuluma ngokuthi uNkulunkulu udinga umuntu, sisho the whole being, including umzimba. uNkulunkulu akamukeli lutho olungaphansi kwakho wena wonke. You can't ukuthi uthi wena ngesabatha spirit sakho sokuxhumana noNkulunkulu, then during the week ngomzimba wakho wenze noma yini. There is nothing like that. There is something like that, masikhohlisana. But ngokaNkulunkulu, uNkulunkulu mekhuluma ngawe, ukhuluma ngawe wonke, u-include nomzimba. Kunomshini lapha emsebenzini okufotocopy esisebenzisayo. Ukuthi mawufika uthi ufaka amaphepha, ufaka iphepha ozolifotocopa, uthi ingapresseki ibutton ungavumi kusebenza. Uneyinamba. Inamba ziyasho ukuthi number 1 yini esuke wrong, number 2 yini, number 3 you must empty stencil tray, number 4 kufanele wenze kanje. Angithi uma kuthiwa you must empty stencil tray, ngeke uzuqhubeka usebenza ungakwenzanga lokho. Ibutton lokusebenza alisebenzi, uyozuyenze lento. Okay? Lokhu lithi nje empty the stencil tray. Angithi nathi ke bantu abanye bethu si active enkonzweni, sicula kahle, masiphethisa abathi sicula hayi, kodwa nje kunelambe elikhanyayo le sexual immorality. Liyabaniza. uNkulunkulu bantu udinga abantu emhlabeni, one azokwazi ukuba introducer to the heavenly angels. Ingelosi njengoba lezi zasala ezulwini zingawelanga esonweni, zambona uJesu efa, zabona ububi besono. Niyezwa apathi lento yesono nokuphila iholy life azizwisisi, because azikaze ziwele kuphi esonweni. uNkulunkulu ufuna abantu azoba present engelosini athi nansi into engikhuluma ngayo, nansi into eyafelwa uJesu, ukuthi umuntu athi esemhlabeni kodwa abe pure. Number 2, uNkulunkulu ufuna uhlobo lwabantu abazo representa uJesu emhlabeni. Uma kunelambu elikhanyayo, singakwenza konke okunye kube kuhle kwenzeke futhi, but aka representekile uJesu emhlabeni. You are not one of those who can be used by God to represent Christ out there. Kuphelela la okwakho. Yes, kuphelela la okwakho uma kunelambu elikhanyayo. Now, ngifuna ukukhuluma nge misconception. Sine versus i-divine counsel. Sinomkhuba wokucabanga ukuthi into mimukeleke kwi-society. Siyayithatha leyo nto sizoyimukela la ebandleni. Bese sicabanga ukuthi noNkulunkulu useyayimukela. Ngoba la emhlabeni kuthiwa nje aha uma ungena i-girlfriend ne-boyfriend ikhanda lakho alithathi kahle. Sonke siyazi ukuthi when we reach i-puberty stage kunama hormones akhiqizekayo emzimbeni yethu. Angithi abafana i-play hormone, natural sciences, testosterone. Angithi yenzani i-testosterone?
Yenza abafana ukuthi babe nje bahluke ngani abafana kunathi. Awusiyafana. I-testosterone bafana. Inenza nibe njani i-testosterone? Muscular. Isimanga lesona nasemsebenzini mawuyibuza lento amantombazane yona aphendula i-testosterone. Nase nangiphoqa. I-NSA grade 8 le. Namantombazane konjalo uma ingane esalaphana grade R ucishe ungaboni kahle hle ukuthi ufana nomntombazane yini angithi ngabe igqokela amajini abo nezikipa kodwa kunesikhathi lapho esibona khona ukuthi hayi intombazane le umfana lo angithi umfana usene deepening of the voice angithi mayikhuluma intombazane isikhevile la okhombisa ukuthi hayi intombazane le angithi now kunento kunama feelings uhamba nama feelings lento uhamba nokuthi usuthi mawubuka intombazane wena mfana kube khona into oyifilayo nawe intombazane akusekho ukuthi manje mubuka umfana mbuka nje angithi yebo sinayo lento we were created as sexual beings it is not wrong for you to feel something uma ubuka umuntu oyi opposite gender it is natural into efakwe uNkulunkulu leyo emzimbeni yethu yes akufuneki siyisabe lento ingakho leti sishaya ngoba silokhu senze ngathi asizwa kodwa siyayizwa siyasaba futhi ukukhuluma ngayo ngathi isono akusona isono ukufila something but nansi into uthe ubhuti wami lezinye izinto ayishilo elinye ivesi elifundiwe lithe sine dominion sinikwa amandla okubusa thina angithi ikhona lento yokuthi we are sexual beings but at the same time sinikiwe amandla okuyilawula lento ukuze izisebenze ngesikhathi esifanele but message ayikho sinenkinga phela futhi lapho ke uba usho ukuthi mase sishadile soba nenkinga ikhona ifanele ibe khona but asizona izilwane thina abantu abami sinikwa amandla okubusa amandla esiwanikiwe okubusa sibusa ngisho imizimba yethu yes ama sexual organs ethu asengqondweni awekho la ekhona njengamanje asengqondweni because walawula engqondweni hey true uyawutshela umzimba ukuthi hey I appreciate lento engizwa it means I'm normal but lalela not now silalela uJehova sihamba ngama principles kaNkulunkulu asifdonswa thina umzimba asitshelwa umzimba ukuthi sizokwenzani ngoba uma silalela umzimba ungasiholela kunanoma yini sisale sisenkingeni sisale sekuphi sisale sisenkingeni ithine izinja nazazi izinja nenibona izinja ibhuquzisana nje phakathi kwabantu zenza sex izinja ilwana azinayo lento amandla okulawula yes isilwane mesifuna esinye like now siyasifuna sebeyalala njalo ingakho phela thina nekhaphu leshadile bayalinda baze bahambe bayengene kuphi bangena kuphi ekamereni oh yebo sesidlulile kwe-honeymoon bangena ekamereni anise serious athi kuba lento engayazi usaluba serious bangena ekamereni bakhiye angithi amandla okuyilawula njalo lawo ukuthi yes I want you but not now yize benjani beshadile niyayizwa now le verse esiqale ngayo nje ithi flee ithini flee kusho ukuthi flee baleka
wena ozo exercise self control. Yes. Amen. Abstain. Amavesi amaningi akhuluma nawe lento wena ozoyenza. Lento ayisona isehlo. Ukuthi Nkosi yami yazi ngabona sengishadile ngingazange ngiphathe kahle. Are you decide ukuthi mina I'm gonna flee. Mina I'm going to abstain. Angithi? Kodwa abantu abangicela ukunitshela. Once nje waba ne boyfriend. Usuthatha istep sokuqala towards sexual immorality. Because you are human, it is very difficult. Ukuthi nizothi omunye wenza grade 10, omunye wenza grade 12. Okay, uma nithi niyadate ke manje sidatela umshado thina abantwana bakaNkulunkulu. Into yanini ukushada kwenu? Sazophela iminyaka emingaki? Sonke leminyaka zobe niyibambile. Ukuzifaka in a very awkward situation. I know it from experience, okay? La phakathi kwethu kukhona abayiphathe kahle bazibangena emshadweni. Njengomama uSpiya, angithi? Mina ngayiphatha kahle at the age of 23 ngawa. Yazi ngangiswa yini? Nazi ngiswa yini? Ukuzethemba. Ukuzitshela ukuthi okwenzeke kwabanye ngeke mina. Yes, you are human. Angithi? Ukuyitshela ukuthi hayi ngoba sisesabatheni sobabili. Naye uyezwa kuyashiwo. Red flag. Uyezwa kuyashiwo but umzimba ufuna okunye. Uma useuze wangena ekamereni nakhiya nangena embedeni. You expect ukuthi kwenzeke lapha. Because you are human. Yes. Musani bantu abami ukuyibeka esimene sibucayi. Sokuthi hayi sizothandana kodwa ngeke silale. I-theory leyo endala. Yes, kuyenzeka for isikhathi esithize but there will come a time lapho umzimba uzonehlula khona. Njengoba uNkulunkulu ethi abstain, njengoba uNkulunkulu ethi flee, baleka. Into yokubalekelwa lena. Kwenzeka kanjena ke. Ufika njengoba ngisho nje ukuthi lento isilimazile bantu abami. La enkonzweni kunabantu abamiserable. Ngenxa ukuthi walala nami mina ugcine ngangishadanga. Wayeseshada noSibanibani. Ibuhlungu leyo nto bantu abami. Hey, ubuhlungu kulala nomuntu angakushadi. Excuse me. Kubuhlungu ngiyakwazi. Ngomusa kaNkulunkulu ngagcina ngishadile, but what if ngashadanga? Kubuhlungu ukuzala ukulala uzuzale. Mhlawumbe engcono futhi ukuzala. Ibhlungu kakhulu le kudla wedwa. Abantu bengazi ukuthi wena usulalile. And then brother useyashada. Sekufanele wena uzocula emshadweni wakhe. Izinto ezenzakalayo. Yes. Funeka wena uzophathisa abantuli. Ngehayisa abantu yomshado wakhe. Iyakudla lento wena uthwalala nawe akekho omnyowaziyo. Bantu abami asikho nje indaba yomjodo. Ukhona uku-engage. Yes. Kusukunyiswa ubrother nosister nithuke ukuthi hawu bathembisa. Angithi baqalela isikhathi. Uma ubrother efika ethi usenentombi ayibonile. Cha umuntu uyayibona ke intombi ayithande lapha. Hayi lento yokukhethelwa abakhokheli. Uyayibona nje intombi uyithande but utshela umfundisi ukuthi sengizokhuluma noSibanibani ngenxa ukuthi ngifuna ukushada naye. Yes. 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 Ngabeshadile manje. Ngabeshadile manje. Ubudedengu sibudedengu la. Ngiyaxolisa umshwalense. Ubudedengu lobo bula yibo lobo obenze silimale kanje. Umfundisi ufuna ukubona ukuthi unamalini ebank njengoba uthi uzosukela ingane yomuntu. Yes. Because awukunjolo kubantwana bakaNkulunkulu. Yo, amen. Sidata ngoba sifuna njani? Ungena emshadweni. Then baqalela isikhathi. Uthi kuzoshaya isikhathi esukuthi senishadile. Now la sinobudedengu bokuthi sonke nje siyazi ukuthi undo
uthandana noSibanibani. Sonke siyazi nami nguma kanto ngiyazi. Emadokodweni lengane lokungilethela ngetray. Yiyonke. Kuyini siyavuma nathi bazali siyavuma. Siyavuma nathi. Ile into ukuthatha izinto zangaphandle sizoyifaka ebandleni bese sicabanga ukuthi noNkulunkulu ucabanga njengathi. Uyasuka ke uNdo asayishadi leyo ngane. Angithi nami sengibondileke nayo ngase ngibondeni. Ngoba angaze umakoti lona noma ubani. Angiphese ngilethela ngama-tray emadokodweni. Useyashintsha. Usethatha omunye. Kunobutha la ebandleni lethu oqhubekayo. Kunabantu la engathi maqhamuka uKristu la. Kudingeka iforgiveness engasukumi phansi. Izifike ngisho kubazali. Bengasashadanga kanti nathi bese singene sathi shi. Ngishibandla liya affecteka. Kube khona abasayidayo manje. Usayida kuze kusayidwe yini owani umjolo enkonzweni. Bantu abamcela siphume emjolweni. It's time ukuthi siphume emjolweni. Kodwa lento ngishile ngisaqala nje ngithatha kuyona ebandla lento yakho. Hey, if you want to protect your heart, phuma emjolweni. uNkulunkulu uzokunika umuntu ngesikhathi esifanele. Iyalimaza lento. Kwenzeka kanjena uma ke ulala nomuntu ingqondo yakho before ngifike kulokho nje nangaphandle siyajola. Sandana nabantu ongena icommon faith nawe. Vele kahle lo muntu nje akayi understand kwalento yakho yokukholwa. Ngoba uyeza uzolala naye. Abantu la ngaphandle cela untshele bayayazi indaba yokukholwa kugenuine. Ukuthi umuntu okholwa genuine angeke avuma ukulala. So uyakholwa ngapha uyalala ngapha. Ngathi ngise college ngiphuma ngesabatheni yathi enye intombazane ha umsabatha engangine boyfriend esabatheni ayisasenza yonke into but nje not on a Friday night. Kunento enjalo la yokuthi ayisiyalala kodwa hayi Friday night ngoba isabatha. Usho kuyini kona lokho? Uma kulesithathu umoya ongcwele okuwe uthini? Ithempeli leli umzimba wethu bantu abami uyithempeli lapho ekuhlala khona umoya ongcwele, whether it's Wednesday or Friday or Sunday kuyafana. Umoya ongcwele okuwe uyadabuka if you engage in sexual immorality. And ithi into awuphelele izulu alikwazi ukukusebenzisa. Alikwazi izulu ukukusebenzisa ngoba unento unelambu elikhanyayo. Ukulala ke bantu abami sex was meant for abantu abashadile to strengthen a bond. IBhayibheli lithi two shall be one. Okay, umulala nomuntu uba munye nalowo muntu. Uma nje ulale nomuntu uba munye nalowo muntu, right? Ukhona abanye bethu la abamunye nomuntu oyikhonzela amadlozi le. Umuntu owagcatshwa wafaka into ethize. Usulale nasumunye nalowo muntu noNkulunkulu wakhe. Ingakho abanye bethu siyakhula asazi nanokuthi siphethwe yini. Ama evil spirits esiwathathe kubantu bokulala. Lento yokulala iserious wengane zami. Iserious lento yokulala nomuntu kwakufanele ulale emshadweni nomuntu one common faith naye futhi. Ingqondo lesikhathi ulele i-experience ye-sex ingqondo iyayithatha igcine somewhere. Uyazi usiza ukuthi igcina kuphi. Okay, uphinde ulale nomunye umuntu iphinde futhi ibeke sasithi ama-cassette iqala anisawazi ama-cassette nini. Senazi yini nama-USB angazi. Iyathatha nje ingqondo lokhu ibeka ulale nowesithathu ingqondo yathatha iyabeka. Uyothi musushadile ibuyise ingqondo lento lezinto wawuzenza
Kukhona abantu namhlanje abathi bona yena upartner wami akangisatisfy. Ila makhasetha agxishwe la engqondweni. Lokhu kuvuka usibanibani uthi wayenze nje yena. Usibanibani hayi lona uyabheda. Wena ama experiences akho ayithi umuntu uyabheda. Abanye bayacheatha namhlanje emshadweni ngenxa yaleyo nto. Ngenxa yokuthi wena uhambe walala ingqondo yayigcina lento. Bekufanele nje ulale emshadweni nomuntu oyedwa. Bekufanele ulale kuphi? Emshadweni. Nabantu abangaki? Oyedwa. Yebo. IBhayibheli lithi ke abstain. What is to abstain? Ngingavuka yena ekseni sengi-abstain. Kuyenzeka kuthi nje vele kusese mina sengi-abstain kuyenzeka. Kusho ukuthini ukuthi abstain? Kusho ukuthi kukuwe. Angithi flee, abstain. Asishoni flee, abstain. Nizobaleka kodwa kusami. Niyabona kodwa ububi balento. Kukhona iculo elaculo lesabathene lalithi Satan paints a beautiful picture. The colors are so bright and fair. Bese lithi the people seem to look so happy, for he knows how to paint them that way. Kunezinto abantu abamuthi mawibuka yey ukhazikhazi. Kanti ama consequences akhona hey ayababa. Ingakho esikhathini samanje lento ukuthi usathana upainta a beautiful picture. Niyabone twa umuntu odumile simazi sonke ukuthi uright unemali kodwa he committed suicide. Niyenis bese kuthiwa ake nibuka ama video a day before akwenze lokho. Hey uphozile uyizinto zonke kodwa ngakusasa unjani? Uyibulele. Niyabona ukuthi lento esiyibonayo injabulo into engekho. Ayikho genuine bayayenza ebusuku iyabuya ireality. Ukuthi hey mina nginenkinga mina nazi inkinga zami. Ukuphoza lokho kwenziwa ku Facebook wenzela wena ukuthi ubone akuyona ireality abantu abamlente ku Facebook. Akuyona ireality. Ireality ijoy umuntu uyithola ku Kristu. Umuntu omusha waneliswa ngokuba ne-relationship noNkulunkulu. Ebese ekwazi kwenze njani ukulawula umzimba wakhe. Lithi iBhayibheli insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na ngokuqaphela okwezwi likaNkulunkulu. Uma ungaqaphela okwezwi likaNkulunkulu yo bantu abami uzongena inkingeni. Now nathi njengoba ngiyi-single parent nje angithi niyazi ukuthi ngiyi-widow. Angithi kune la kuthiwa hey ma uyi-widow phela ushonelwe but inyama isifuna okwayo. Hlonipha iy'ngane zakho uphume nesikhwama ubuye ususula umlomo. Kushiwo njalo. Phuma nesikhwama uyaphi? Uyabayeni babantu isikhathi esiningi. Leyo nto ngokwe-society imukelekile. Kuthiwa hayi ku-right phela ngoba ngithi uhlonipha iy'ngane. Asihloniphe iy'ngane but sisaba uJehova. Kune-popular misconception ekhona ngalento ye-sexual immorality as if into e-right. Ngakhula mina kuthiwa abafana mabe engalali ama-sperms anyuka ekhanda. Ebese nje uyambona nje umfana nje ongalali ikhanda lakhe ngathi alithathi kahle. Izo zonke izinto ayikho leyo nto abantu abakho. They are still saying it. Nangusizo udokotela. Massage. Ayikho leyo nto abantu abakho. Izinto esiyitshelwayo njengoba sikhula nje sitshelwa yonke into lalelani bantu abakho. Lalela i-divine counsel ngeke isikhohlise. Lalela uNkulunkulu okudalile ukuthi uthini. Uthi uNkulunkulu mina ngikwenze waba i-sexual being but ngikunikile futhi amandla okuyilawula lento. Awuzothi uma ufuna umuntu usulala naye. Umfana omunye uzoyizwa inhlanzi kodwa ungamqomi. Ukuqoma ku-decision. Alright. Niyezwa? Mina nami ngazi ngaqeda umatric ngaqomanga but hayi ukuthi abekho abafana ethi mayengishela ngizwe inhlanzi kumthandi. Akusho ukuthi it's not always the case ukuthi mawuzwa inhlanzi usuyaqoma.
Uzoyizwa inhlanhla, but when you know what you want in life, uyazi ukuthi uthini uNkulunkulu. Unawo amandla okuyibamba lento, awusona isilwane. Isilwane just vele senze isinomi kanjani. Right. Sex gift yama married couples. Yes. Sex pleasure gift yama married couples, which means uma ungena kwi masturbation uya still usantshontsha pleasure yabantu abashadile. It's just that when uwedwa. Yes. Because pleasure ikhona kwi masturbation. Angithi awukhuli spiritually mangabe ubusy ne masturbation. Awusebenzise uNkulunkulu ngeke azakwazi ukusebenzisa. Unelambe elikhanyayo nawe. Akekho olala naye but pleasure nawe uyayithola ngithi. Iyona le pleasure ekuthiwa wait uzoyithola ngesikhathi esiyiso nomuntu ofanele. uNkulunkulu akahambisani abantu abamne masturbation. Ngiyazi ukuthi la ezikoleni isiyafundiswa imasturbation. Kuze kufundiswe nokuthi yenzani kanjani. Namhlanje sithi divine counsel over popular misconception nescience nakho konke lokho kushiwoyo. Ku dangerous bantu abami ukuphuthuma ubumnandi bocansi ukuphuthume kungakabi isikhathi. Lento ke ayikho dangerous ekuthina amantombazane kuphela ngebhadi nje ifocus imantombazane kakhulu. Kanti nani wengane zami bafana abanye obaba namhlanje abashadile abasakwazi ukwanelisa partner babo. Yes, because sebelale namantombazane amaningi bawashintsha umuntu bese esheshe guga ngakabi isikhathi. Niyaguga nani when it comes to ukwanelisa umuntu wesifazane. Linda isikhathi esiyiso uyiqale emshadweni nomngaka. It is very complicated but abami ukulala nomuntu mangasashadanga naye. It's a very complicated situation. Ngoba ngisho ukuthola umntwana lapho. Yabo umuntu musumtholile umntwana. Hayi bantu abami sekuutalatiya. Uyabona lo mntwana lo umncane vela ngithi awusashadanga nobaba wakhe. Maqhubeka isikhathi eqhamuka umuntu okuthandayo. Usune story kufanele usisho wena. Nginengane. Esekuthande umuntu. La usumthande nginezingane eziwu2. Mami, kanti yasibhedlela. Ezo baba Inganekwane. Umuntu nje akasazi ke manje sesokwenza njani ke manje lengane yenze njani isale ekhaya noma ngihamba nayo Ayishiye. yabo nje omalume ekhaya akuyona ingane yabo leyangithi sinama cases rape ingane zerashiwe omalume uma useshadile. Sinama cases rape ingane erashiwe o stepfather uma uhambe naye. Into nje mayingekho in God's plan hayi ineyinkinga leyo nto abantu abami okwazi ukuthi usuqale utalatiya nakuba kunjalo kodwa uJesu bantu abami usekhona. Besikhuluma nama groups awu2. Nkosi yami wena ongakaqali ngicela ungaqali. Wena nje osayigcinile khuleka uNkulunkulu. Bantu abami gada ukuthi ingqondo yakho uyifida ngani neso. Ngeke ubuke iporn zonke izinsuku ungabi sexually active. Lento yenza uwedwa imanifesta sekuphathi kwabantu. Ukuba sexually active lokho ngaka it is because of into ofida ngayo ingqondo yakho. Ubona ingane ebuka ilekho ama move lawe kuliwayo kona ubona ithi angithi into enjani efidwa ngayo yabo nje kuyifida ngephone vele uzoba sexually active and uzilimaza wena
Now, akhona amandla abantu abami okunqoba i-sexual immorality asegazini likaJesu. Yeah. Zimisele, ithi abstain, ithi flee. Wena ozoyenza lento kodwa amandla okuyenza uzowathola kuphi? kuJesu. Uzowathola kuphi? kuJesu. Bese wena osuqalile hayi amandla okuyeka akhona kuJesu. Amen. Akhona amandla okuyeka kuJesu. Yabo uSathane uyatshela hawu ngeke sengazi ngizokwenza njani. Why izothi nje mayifika uthi inkosi nanso ke cela ukuyilawula. Ukufika kwayo ungakukhathazi. It means you are normal. Mawubuka abantu beqabulana TV uze kukhonto egijima kwena uyaphila. Awusoni soni. You are normal. You are a human being. Akubona ukona lokho. Yes. Udingeka ini? Amandla nje okuyilawula lento. Nansi ke into ebhlungu. Cela siphinde u1 Corinthians 6 verse 9 and 10 ungifundele kakhulu. Ngifuna sizwe ke isiphetho. Ngoba lento iphakathi iyukufa nokuphila abantu abami. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminates, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. Elesizulu lifeli bale fornicators abahlobongi adulterers abaphingi nawazi umehluko. Yes. Ukuphinga ukuthi ngishadile bese ngiba ne-extra marital affair ngibe ne umuntu engithandana naye kodwa ngibe ngishadile angithi ukuhlobonga ukulala kwabantu abangashadile, having sex outside of marriage, not before marriage, outside of marriage. IBhayibheli akukho la likhuluma khona nge-sex before marriage. Yes. Enye into esayiqambela yona leyo angithi uyalotsholo. Usho ukuthi it is before marriage, ningalala before marriage as if khona kungcono uNkulunkulu uyakumukela. There is nothing like sex before marriage. How many abalobolene bagcina bengashadanga? Ayikho into eyi-sex before marriage. It's sex outside of marriage noma within a marriage. Angithi abahlobongayo abaphingayo lithi iBhayibheli abayukulidla ifa lombuso. Okusho ukuthi makubuya uKristu wena ukwi relationship ohlobongayo kuyo uzosala. Hawu nangithi ngithini? Amen. Kuyisono. Kuyisono futhi ku-serious ungaboni ngoba engathi sikwenza sonke as if noNkulunkulu usho ukuthi uyakumukela. Awuyi ezulwini uma ufornicate. Awuyi ezulwini uma uphinga. Kusho iBhayibheli lithi abayukulidla ifa lombuso. Okusho ukuthi ukhona nje lapha kwethu wena uyasifudumeza sibaningi nje nawe ezulwini awuyi. Niyafuna unga ezulwini? Niyafuna? Ngiyacela abantu abami, let us turn a new page when it comes to this subject. Isishayile kakhulu lento ebandleni lethu. Sifisa sengathi ukusuka manje kuya phambili singake senze ngendlela ehlukile abantu abami. Yesiphume emjolweni, umjolo ongayisindawo. Umjolo wabantu abangenamali yokushada. Nathi siyabazali siwamukele. Asithi nje away with lento yomjolo, away, okay? Away. Sengizothandazana njani? Ngicela sivala amehlo. Ngicela sivale amehlo uma ekhona othi Nkosi. Ngicela amandla okuyigcina. Ngicela ubuhlungu ababuzwile abanye ngabe ngisabuzwa mina. I'm normal, I'm human, I'm a sexual being, I'm young, igazi liyashisa, kodwa sengizwile ukuthi akhona amandla asegazini lakho. Ngicela uma ekhona njalo aphamise isandla ngizomthandazela.
Uzosiphamisa boya sehlise ngoba angifuni ube khona ozobuka ukuthi obani cela sivala amehlo. Siyabonga. Bese ngicela othi inkosi bese ngiqalile. Ngicela amandla okuphuma. Ngicela amandla okuphuma. Ngiyafuna ukwenza into eright. Bathi ngiyabona ukuthi akuzoba lula. Kodwa sengizwile ngithe sivala amehlo bantu abami. Angicela singabukani. Labantu baphakamisa izandla phambi kwaJehova. Othi inkosi bese ngiqalile kodwa ngicela amandla okuyeka. Ngifuna ukuphuma. Kuthiwa flee, kuthiwa abstain. Siyabonga ngicela sesihlise izandla. Sengiyathandaza. Baba wethu sezulwini. Senkosi yethu Jesu. Siyabonga Nkosi. Siyabonga umoya wakho ongcwele ophakathi kwethu. Siyabonga Nkosi. Abantwana bakho sothe wabathinta. Siyabakhulekela egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Njengamanje uSathane yabatshela ukuthi ayikho lento oyiphakamisayo. Yeke ukwazi ukuyeka. Ayikho lento oyiphakamisayo kodwa siyazi Nkosi ukuthi akhona amandla okuphila impilo engcwele asegazini lakho. Siyacela Nkosi sicela izintombi nezinsizwa ezigcinile ebandleni lakho. Jesu Kristu. Wena-ke Nkosi yami ungideli umuntu ongakaqali ungowakho useqalile ungowakho. Siyabonga ukuthi izwi lakho lithi ubuyisa ubusha njengokhozi. Siyacela Nkosi ubabuyisele ubusha babo Nkosi abathi sebeqalile. Sicela Nkosi amandla okunqoba namandla okulawula ubusha bethu. Siyazi Nkosi akhona kubo. Ungeke uthi asenze into kanti impossible. Sikhulekela yona leyo mindset yokuthi ku-impossible. Ngoba Nkosi kuwe konke ku-possible. Cela ubusise Nkosi labantwana abathe baphamisa izandla zabo. Ubapha amandla Jesu Kristu uze kuthi one day mawuqhamuka Nkosi namafezulu bakuhlangabeze. Bakhona Nkosi abangayiphakamisanga izandla kodwa ngaphakathi kwey'nhliziyo zabo bayafisa uNkulunkulu wethu ukuyinqoba. Ukunqoba Nkosi yami i-sexual immorality. Sicela Nkosi ubapha amandla nabo. Wena uNkulunkulu omuhle ofunda Nkosi yami inhliziyo. Sipheke Nkosi ubathanda abantwana bethu abasha ebandleni sibagone. Kukhona konke lokhu uSathane abashaye ngakho. Sikhulekela Nkosi yami labe kulaliwe nabo bashiywa. Sicela ubalaphe engqondweni zabo, ubalaphe Nkosi einhlizweni zabo, ubaphe babo ukuvula ipage elisha Nkosi yami lempilo. Sikhulekela Nkosi yami labo bafana bethu abajabulela nje Nkosi ukuthi acekele phansi adlule. Siyawukhuza lo moya ngegama laJesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuza leli demoni Nkosi ngoba in a long run nabo lizobahonta. Okwamanje kubukeka kumnandi but kusasa kuphenduka Nkosi yami kube imfino ebabayo. Sicela ubagcineke Nkosi bonke esandleni sakho somusa isitha singabahluthi. Siyakuthemba ukuthi nathi masaqhubeka nalobu busuku egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen.